kwamaphuzu izoshela lapha ngisengenze nayo khona abafundi lapha lapha ngithe ngikhombise isihlangu qala noma uvesane qala wenze nje na usidonse isikhumba nase sidonsiwe bese uyasiwasha-ke isiwashe nje soguze sokhipha umbala waso. Kubalulekile ukuthi isiwashe ngoba sifike singcolile nje sinegazi, kumele siwashwe isikhumba siyawashwa ebese usiwashile-ke bese uyasilinda some bese somile-ke sazongitshengisa futhi mase ngisika amahawu ukuthi amahawu kahle kahle usika kanjani ngoba ihawu avesane ulisike kumele ukhethele imibala le emihle ezothi uma iphuma ibe ihawu kube mihle. Lapha bengisawasha-ke la kushubile ngempela ngifake i-scotch brush ngoba isikhumba siyafana nokhaphethe kahle kahle ukhaphethe lo mowasha kumele uwashe ngensipho. Mina lapha ngisebenzise insipho le i-MAC ngisebenzisa i-MAC mina la le impuphu nasi yena scotch brush sami namanzi asebhobhini awukho umlingo ilokho nje ukuwasha isikhumba. Bake bengibuza abantu hawu usiwasha ngani isikhumba noma ihawu liwasha ngani? Iwashwa nje ngalokhu ngamanzi anensipho kukuthi ufuna ukusebenzisa insipho eyisolidi noma eyiliquid noma ewupowder. Mina la bengisebenzisa-ke i-MAC powder ngiwasha lapha mina. Ayimi-ke lo owashayo undaba ezitha yimi-ke lo. Hhayi isekhaya lapha emzini kagogo lapha esengisebenzela khona manje. Angiqondile ukuchaza izinto ey'ningi bengisho lokho nje. Yimi-ke lo owashayo lapha bafowethu. Nakho engingacela ukuthi omunye mhlawumbe uma ukuthi unaso isifiso sokuthi esikelwe ihawu noma ehlabile kube esikeleke isihlangu noma ihawu yabo isikhumba usenze njani. Okubalulekile ngesikhumba uma uqeda ukuhlaba, uqeda ukuhlaba inkomo sigcine endaweni ebandayo njenge-cold room uma ukuthi amafriji asagcwele, uma ukuthi uhlala kude nje ikakhulukazi ufuna ukusiphisa ngoba siyaphathiseka ngetekisi. Sifake efrijini noma ufake